We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngiyamzonda umama wami utoxic. Sazalwa saba yi-3 ekhaya. Kuqala ubhuti wami, kuze mina, bese kugcina usisi wami omncane. Abazali bethu bebashadile, kodwa ngelishwa ubaba undlule emhlabeni kulonyaka ondlule u-2024. Kusukela sikhula, ngangibona nje ukuthi umama uyasibandlulula. Kodwa bengingakunaki kakhulu lokho ngoba bengisaseyingane. Ubhuti wami omdala wafunda waseqeda isikole. Ngenhlanhla uNkulunkulu wambusisa ngomsebenzi wokuba iphoyisa kwenye iprovince. Sobekeza ekhaya ngokuvakasha. Kwathi lapho sengenza ugrade 11, yila ngaqala khona ukubona ukuthi kahle kahle umama uyasibandlulula sizingane zakhe. Uthanda kakhulu ilasbon yakhe. Sinosisi wami omncane, sishiyana ngo2 years. Kodwa ngendlela umama bekamphatha ngayo, bekungathi ngimdala kabi kunosisi wami. Ekhaya bekuyimi oklinayo, kuphinde kupheke mina. Usisi wami bekuvele kuthiwe mncane. Ekuseni bengivuka ngipheke idokwe elizodliwa yiwo wonke umuntu ekseni. Mangibuya esikoleni ngikline, ngiqede ngipheke. Ngaleso sikhathi umama akasebenzi, uhlala ekhaya, kodwa bekangathinti lutho. Bekusebenza ubaba kuphela. Bekuthi makungama weekend kumele ngenze iwashing yawo wonke umuntu ngesandla njalo. Kuthiwe usisi wami akakwazi ukuwasha, uyarobha. Mangiqeda lapho kumele ngenze ispring cleaning. Ngesonto kumele ngipheke iSunday course. Yazi kwezinye izinkathi bengike ngizibuze ukuthi ngabe lo mama uyangizala ngempela na? Lapho ngifana naye nse ngisho nangebala. Ubhuti wami nosisi wami bebafana nobaba. Ngikhumbula lapho sengenza khona umatric. Ngelinye ilanga umama wangishaya ngathi uyangibulala. Wayengishayela ukuthi ngibuye late esikoleni ngoba bengenza ama-extra classes. Siyazi ke ukuthi ka-matric kuyafundwa, hayi into yokudlala. Ngagcina ngalelo langa ukuya kuma-extra classes. Ngendlela impilo yami beyinzima ngakhona, angiwuphasanga nalowo matric. Ubaba yena bekungumuntu othulile. Ngingasho nje ukuthi bekamusaba umama. Ngoba zonke lezi zinto bezenzeka phambi kwakhe, kodwa angasho lutho. Abamndeni ke angifuni ukukhuluma ngabo ngoba bebamusaba ukufa umama. Akekho nje ebengingakwazi ukumbikela ngesimo sami. Kwathi lapho sengenza umatric, usisi wami wamitha. Lapho bekenza ugrade 10. Nginitshela ukuthi akuzange kukhulunywe lutho. Ngithi leyo ngane yayigadwa nguye umama. Kodwa ekabhuti wami bekangayifuni nakuyibona. Ngoba
le ntombazane beyinengane nobhuti bekathi kubo bayahlupheka. Nale ngane akusiyo ekabhuti wami. Lapha kulomuzi bafuna ukudla imali kabhuti wami nje. Lapho lengane ifana nsi nobaba futhi ingane yomfana. Leyo nto yagcina yenza ubhuti wami angasezi ekhaya. Bese sizwa nje ngabantu ukuthi bambonile etown bekahamba nomama wengane yakhe. Ngithi nje uma umama eke wayizwa leyo nto bekashona khona kulomuzi ayobathuka. Ubhuti wagcine ethatha umama wengane yakhe nengane yakhe wayohlala nabo la bekahlala khona. Ngikhumbula ubhuti lapho ethi ufuna ukuhlawula ingane yakhe wala waphetha umama ukuthi nje akunavezandlebe la elizohlawulwa. Kodwa ke lapho ubaba walwa yagcina ihlawulwa ingane. Kuyimanje ubhuti nomama sebaneminyaka bengakhulumisani. Kubangwa ukuthi umama akafuni ubhuti alobole lo sisi. And nobaba sekashonile washiya kunje. Asazi nje ukuthi izophelelaphi le ndaba. Kodwa ngizwe ubhuti wami ethi yena nje kulonyaka makabhonasa uyolobola and futhi uzokwenza izinto ngendlela yakhe. Ubhonasa ngoNovember ubhuti. Mina ke ngathi mangiqeda lowo matric engingawuphasanga. Ngahamba ekhaya ngeza eGoli nomngani wami. Safike sahlala nje izinyanga ezimbalwa singasebenzi. U-anti kamngani wami uwumetron kwenye yezibhedlela la eGoli. So wasitholela umsebenzi wokuklina esibhedlela. Ekhaya ngahamba ngokweqa. Kwaphela u6 months ngingaziwa ukuthi ngikuphi. Kodwa ngangikhuluma nobaba ngasese. Ngoba bekamfihlela umama ukuthi uyakhuluma nami. Ngathi nje mangithola umsebenzi ngeholo lami lokuqala ngaya ekhaya. Ngoba ngafike ngiphethe amaplastic azange ngibuzwe lutho. Ngisho ukubuzwa ke ukuthi ngisebenzaphi. Wayenganamsebenzi umama, wayejabulele amaplastic nje qha. Nginitshela ukuthi ngathola kunjani ekhaya. Kungcole into ongakaze uyibone. Kwakubonakala nje ukuthi angisekho mina sisebenzi sakhona. Ngafike ngahlala nje amalanga amancane, ngahamba ngabuyela emuva. Kusukela lapho ngase ngifonelwa njalo ngifunwe imali. And bengiyifaka ngoba phela bengifuna ukuba muhle emehlweni kamama. Ngikhohlwe ukusho ukuthi usisi omncane phela bekangamazi ubaba womntwana. Isisu la sahambiswa khona bafike basiphika. Vele nalengane yavela nje ingafani nabantu bakulo yamuzi. Sihambile ke isikhathi ngiphila leyo mpilo yokuthenga uthando lukaMama. Nami ngizama ngapha ukuthuthukisa impilo yami. Ngaze ngathenga nemoto. Ngikhumbula ngosuku lokuqala ngifika nemoto yami ekhaya. Umama azange ajabule ngisho nakancane.
Ngihlezi ngizwa ubuhlungu mangibona amavidiyo ku-TikTok wezingane maziyobonisa abazali bazo izimoto ukuthi baphuma bakikize. Mina owami umama wathi nje eyakhe imoto ngizomthengela nini. Azange angibongise ngisho nakancane. Noma nje kwakuyimoto nje engabizi kangako. Kwathi nje ekuhambeni kwesikhathi ngalungisa izifundo zami. Ngase ngithola nomsebenzi ongathi ungcono. Ngamakhela isithabathaba somuzi umama. Kodwa lutho ukweneliseka. Kunalokho uhamba akhuluma amanga athi nje yena lo muzi wakhe wazakhela ngezimali zakhe zestokfela. Mina bengimusiza nje lapho nalapho. Nalezo istokfela akhuluma ngazo, imali yakhona ubeyinikwa yimina. Loya muzi ngawususa kusukela ku-foundation. Nami ngangithi ngifuna kubukeke ekhaya. Ngoba phela le ndlu sikhulele kuyo, so bese iyindala. Nami ngangithi ngifuna indlu yasekhaya ibe yisimanje manje. Ungilibazile loya mama emoyeni. Kuyimanje ngina 30, anginalutho empilweni yami kodwa ngiyasebenza. Ngiphile impilo yami yonke ngiyiphilela ukuthenga uthando laloya mfazi onganeliseki. Kuthe nje makuqala lo nyaka ngazitshela ukuthi nami sengizokwenza njengobhuti wami. Angisayi ekhaya, angikhulumi nabo nentandokazi yakhe. Lapho ngizwe kuthiwa ukhulelwe futhi lo. Angikaze ngibe nokuthula kanjena empilweni yami. Sengazitshela futhi ukuthi umndeni wami ngubhuti wami kuphela. Angazi ke lo mncane ukuthi mhlazane kwashona lo mama wakhe uyophila nobani. Ngoba ngisho omakhelwane abamfuni ngenxa yendlela aziphatha ngayo. Akamazi nokuthi uyini umuntu. Angazi sekabathuke kayingakhi omakhelwane. Khona nginako ukubuye ngimzwele kancane. Ngoba nginalokuthi woniwa nguma. Ukube umama akamonanga, mhlambe ngabe akekho nje. Kodwa ngiyaye ngizitshele ukuthi mhlazane wahluza kahle ikhanda lakhe, uyazi ukuthi uzongitholaphi. Noma nje ngingaboni kwenzeka maduzane lokho. Sengiqeda nje sisi. Ngicela ukutshela abazali, ikakhulukazi abomama, ukuthi thandani izingane zenu ngokulingana. Kanti futhi yekani ukumosha izingane, nizenze amagugu, ngoba nizofa nizishiye zihlupheka. Mina nje owami usisi uyohlupheka mhlazane kwashona umama. Bese ngicela kakhulu abobaba ukuthi yekani ukusaba amakhosikazi enu. Uma uyindoda nje yiba nomgogodla. Funda ukuma uqine, ushaye ngonyawo phansi into mawungayifuni. Angisho ukuthi nishaye abantu besifazane. Ngisho nje ukuthi uma uyindoda yiba ngumphathi emzini wakho. Hayi ukuthi kugcine izwi lomfazi kodwa wena ukhona. Mina nje owami ubaba
bekaze afihlele umama ukuthi uyakhuluma nami ngasese ngoba bekamsaba unkosikazi wakhe. Ngiyabonga ithuba. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe, it's for free, awubhadali lutho.